Sibingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu abakule ndawo. Sibingelela i-worship team. Amen. Hallelujah. Worship team, thank you. Nkulunkulu anibusise bantwana bami. Sibingelela umfundisi uDithego. Hallelujah. Sibingelela abantwana bami engize nabe Delmas. Besibhekene nomsebenzi omningi. Bathi ngeke singaphumeleli. Sibingelela amabandla wonke akhona kule ndawo. Sanibonani makhosikazi. Sanibonani makhosikazi. Makhosikazi esililo. Yiwo lawa. Kwinyanga yabesifazane. Kunabo mama badela impilo yabo abafa. Kodwa masibona amakhosikazi anje wesililo sithi malibongwe. Abanye bagcwele la ngaphandle. Kodwa masibona amakhosikazi einyembezi akhona endlini kaNkulunkulu sithi malibongwe ivangeli. Amen. Hallelujah. Ngizwa amandla kaNkulunkulu kule ndawo. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Ngiyohlala endabeni, indaba yami ihlangahlangene so. Angazorimi, amen. Angeke uphume kodwa ungasizakalanga. Khona into ozoyithola. Hallelujah. Oh, amen girl. Oh, nigcwele uNkulunkulu man. Worship team. Ay suka man yasidaka man. Sibingelela ibandla lase GBM. GBM for Jesus. Siyanibingelela bazalwane. Ne leadership yala ekhaya sibingelela umpostoli uMasilela sithe masifika samthola khona wathi uphuthuma somewhere uzawubuya futhi. Amen. We 8 August. Amen. Itheme ithi bloom in his presence. Hallelujah. Ay enesikhona ebukhoneni ka uyizwile lento. Uyizwile lento. Uyizwile lento. Igama lithi bloom in his presence. Lithi to grow, to develop, to be very successful. Hallelujah. Hey Jesu. Ake sifundeni izwi lenkosi ku 1 Samuel chapter 25 uverse 18. Ngizoshiyela umama wethu, umama uDithego, umfundisi uDithego. Amen. Uthi ubani loya mfundisi uGrace bengakuboni so kumele kude. Amen. Thatheni umntwana nisimfuna la bazalwane. Ngiyabulisa fanele simbulise phela naye. Amen. Uverse 18 and 19 sifunde nje masinyane ngizoshiyela ugxa wami. Amen. Chapter 1 Samuel chapter 25 verse 18 to 19. U-Abigail wayeseshesha wathatha izinkwa ezingamakhulu amabili nezimvaba ezimbili zewayini nezimvu eziyisihlanu ezilungisiweyo namaseya ayisihlanu otswele nezigaxa eziyizikhulu zezithelo zomvini ezomileyo nezigaxa ezingamakhulu amabili zamakhiwane wakubeka ezimbongolweni. Wathi kuzo izinsizwa, hambani phambi kwami, bhekani ngiya nilandela. Kepha akayitshelanga indoda yakhe uNabhali. Lithi izwi lenkosi bekhona wesifazane la umama sifundele khona ngeke sichaze yonke. Siyayazi indaba kaAbigail. Uthi omunye ephepheni kuthiwa mother and daughter. Manje uthini lo mama? Ngisaya lapho. Funa ukundlula bazalwane. uAbigail tshela umakhelwane ithi makhi qhakaza iba
njengo-Abigail. Ngoba lithi izwi lenkosi u-Abigail wayembukeka futhi ehlakaniphile. Ubuhle bazalwane angeke bukusize ukuba muhle, kodwa ubuhle uma bungahambisani nokuhlakanipha. Lithi iBhayibheli u-Abigail wasindisa umzi wakhe. Fanele uyohlaselwa, ukuhlakanipha uNkulunkulu amupha kona. Wasuthatha izipho uyocela uxolo lapha kulamadoda ayefanele ayohlasela ikhaya lakhe. Ithi makhi ukuze umuzi wakho uphumelele, hlakanipha, ungabi muhle kuphela, ngoba ubuhle bodwa akunakusiza. Lithi iBhayibheli u-Abigail azange ayitshele indoda yakhe, wathatha izipho. Ngoba lithi iBhayibheli indoda ka-Abigail yayi-rich, kodwa yayinani nobuwula. Niyayizwa bazalwane? Wenza ukuhlakanipha ngoba wayetholile umbiko ukuthi ikhaya lakhe lizohlaselwa. Ngikhuluma ngo-Abigail. Wayetholile umbiko ukuthi ikhaya lakhe liyohlaselwa, kodwa ngoba le ndoda beyi-rich kodwa inobuwula zange ayitshele. Wasuthatha izipho, wasuyahamba uyocela uxolo. Nangizwa bazalwane, zange asibone isizathu sokuthi atshele umyeni wakhe, ngoba lithi iBhayibheli wayenobuwula umyeni wakhe, kodwa enemali, enako konke rich, kodwa la inhloko anganalutho. Wabona ukuthi angizukumtshela, ngiyokwenza into efanele ngiyenze ezovikela ukuthi ikhaya lami lingazohlaselwa. Wathatha liyasho iBhayibheli ukuthi athatha izinkwa ezingaki eziwu-200, wathatha nani wafaka embongolweni, wathi mabahambe. Niyangizwa bazalwane? Ngizothi umuntu wesifazane Bloom, muntu wesifazane Bloom, khakaza, ngoba khona amantombazane, akhona abomakoti abahluphekile, bafuna umuntu wesifazane ohlakaniphile. Bahluphekile, banezinkinga, abanye baseze endlini kaNkulunkulu. Uma bafika kuwe uthini ngalokukhakaza kwakho? Ngoba uthi ukhakazile, but kunabantu abasondele kuwe, uma beza kuwe balimala worse. Abaseze endlini kaNkulunkulu mara uthi uhlakaniphile. Uhlobo lunjani lo muntu wesifazane? Ngoba instead ukuthi abantu basizakale, abaseduze nawe balimele, mara sibabonile baseduze nawe. Muntu wesifazane, uJesu uyabuya. Khakaza ngezinto ezinhle, ukhakaze endlini kaNkulunkulu, ukhakaze olwimini. Ulwimi lwakho lungaphambanisi izinto. Amabandla alimele, bantu besifazane. Muntu wesifazane alimela amabandla. Lalelisisa kahle, kunomfazi phakathi. Mara uthi uhlakaniphile, mara amabandla alimele. Nawu khona balimele inceku zenkosi, nawu khona uhlebile. Noma ungasenza buhle kithi, uhlebile, kunento oyikhulumile ukuthi ningasayi. Uthe wathi. But iBhayibheli lithi uAbigail wayemuhle, ahlakaniphile, wavikela ikhaya lakhe. Niyangizwa bomama? Niyangizwa bantu besifazane? Fana asifane noAbigail, ngoba iBhayibheli lithi wayemuhle futhi ahlakaniphile. Useduze nabo bani wena? Bobani laba baseduze nawe? Indlu yaphela nje.
Endlini yenkosi kwaphela nje abazalwane. Abantu baseduze nawe. Wenzani? Abigail. Ubathelani labazalwane? Uyabaqeda or uyababisa uyabasondeza? But ngendlela esibona ngayo ngathi uyabaqeda. Ande siyakubona. Sithulile. Silindele uNkulunkulu ukuthi akhulume nawe. Ngoba uthi bafuna bonke baphilile. Uthi bafuna bonke basindile. Abantu basondela phambi kwakho bayanyamalala. Kwenzakalani ngawe uAbigail onjani kantweni? Unjani? Umuhle kuphela uhlakaniphanga. Yini oyikhuluma nalabo mama? Yini oyikhuluma nalamantombazana? Ngoba useduzene bafuna wena. Mara sibaboni bakhula. Instead bayalimala. Ngizothi umuntu wesifazane qhakaza namhlanje. Qhakaza shintsha ukwenza. Shintsha ukwenza. uVashiti lithi iBhayibheli uVashiti waphelelwa umuzi ngenxa yobula azi ukuthi indoda yakhe umuntu wabantu kodwa kwabisa uVashiti ukuthi woza uzobukisa ngobuhle bakho uVashiti waxhosha lithi iBhayibheli a foreign woman egama lakhe lithiwa uEsteri wafumana umusa ngoba uEsteri wathatha ama-tips wamodify umalume wakhe. Ama-tips wathathaphi wena njengoba umosha kangaka? Ama-tips wathathaphi? Ngoba ama-tips atholakala endlini kaNkulunkulu lani ngesikhona. Wathathaphi ama-tips? Wathatha ama-tips wazikhola unyaka wonke aloku bamthiba bathi wenze so Esteri for ilanga li1 ukuthi ayongena enkosini wafumana umusa. Angizelanga lokho, kukhona engingakubuza manje mara ngizalanga lokho. Ngizokhuthaza bomama nine nikhona endlini kaNkulunkulu siyabonga. Nine nisupportayo namantombazana wethu sifuna ukubonga ene siyanibona. Asifuna ukukuthatha kancane lokho enikwenzayo. Siyakubonga but yiba umama ohlakaniphile. Yiba qhakaza. Ithi sihloko bloom. Tshela umakhelwane ithi Makhi bloom. Bloom Makhi. In his present. Asifunde Ruth 1 verse 16 and 17. Mother and daughter relationship. Ruth 1 verse 16 and 17. Awufunde ngoNaomi and Ruth. Sizwe ukuthi kwenzakalani ngoNaomi noRuth. Bese ufunda futhi Exodus chapter 2. Uyofunda verse bani la. Indaba kaJacob and Miriam. Mother and daughter relationship. Siyabadinga amadodakazi wethu endlini kaNkulunkulu. Siyawadinga amadodakazi nabomama. Sibabonile abomama namadodakazi behlangene kodwa bangenzi lento uNkulunkulu ayifunayo. Uma umama nendodakazi bangahlangana lomhlaba lo ngema kungenzeka izinto. Uma umama nentombazana bangahlangana bazalwane inceku zenkosi ziyovikeleka uma kungahlangana umama nendodakazi yakhe. Asizwe ukuthi kwenzakalani ngoRuth. Omunye bazalwana vula Exodus ukuze senze masinyane ngingadli isikhathi sika
umfundisi wami uzolandela emva kwami. Amen. Amen. So uqedile. uRuth wathini? uRuth wayesho kubani? Umamazala wakhe ubani? Useduze kwabani Ruth? Useduze kwabani Naomi? Bayasiza Ruth and Naomi niyasizana na? Useduze kwabani Ruth? Lasizwa ukuthi uNaomi bekumamazala kaRuth. Lithi iBhayibheli umyeni kaNaomi washona. Ngiyanciphisa mosibazalwane. Udoda kaOrpha noRuth bashona. uOrpha wamangu mamazala wabuyela kwabakubo, but uRuth wanamathela. Ngoba kwakunezinto ezinhle asifunda kumamazala wakhe. Niyangizwa bazalwane? Wayenezinto ezinhle. Wathi ungancengi ukuthi ngibuyele kwabakithi. Bekazobuyela kwabakubo. Kodwa kwakunezinto ezinhle asifunde kumamazala wakhe. Wathi uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wami. Ngoba ubona ukuthi ngiyadla kulomfazi. Badlani kuwe wesifazane abaseduzane nawe. Instead abanye babuyela le, mara baseduzane nawe. Wena Naomi uzibiza ngoNaomi, mara kunabantu aboRuth abaseduze kwakho ababuyele emuva. Ngoba amabele akho instead kokuthi amunyise kahle akhipha ubiso lunobovu. Ayabalimaza. Ibele kufanele lincelise kahle, uRuth limncelisa ubovu. Asizwe ngoJacobeth noMiriam. iBhayibheli lithi uJacobeth bekumama kaMoses, uMiriam kusisi wakhe. Mother and daughter relationship. Verse 1 to 3. Wasuka umuntu wendlu kaLevi wathatha indodakazi kaLevi, wakhulelwa lo mfazi, wazala indodana. Esebonile ukuthi inhle, wayithukusa izinyanga ezintathu. Engasena uyithukisa, wayithathela ibhokisi lebungu, walihuqa ngebitume. Amen. Amen. Thank you very much. Mara kuzwakele. Cela sifune indaba kaJacobeth noMiriam. Ngifuna ukuthi namhlanje in our days bazalwane, we need Jacobeth and Miriam babe together to protect the throne of God, to protect the servants of God, and to protect the church. Uma uJacobeth noMiriam behlangene, kuningi esiyonqoba kulomhlaba. Lo mhlaba udinga uJacobeth noMiriam babe together. Niyangizwa bazalwane? Kuningi siyokunqoba. Bonakele nje nomunye ule. Nomunye wenzo kwakhe acabanga ukuthi kungcono. Kanti uma singaba together lo mhlaba siyonqoba. Ingceku zenkosi ziyosizakala. Ibandla likaNkulunkulu losizakala uma uJacobeth noMiriam ba together. Niyayazi indaba kaJacobeth? Niyayazi indaba kaMiriam? Ukuthi kwenzakalana emfuleni. Angithi bazalwane sibabili esizokhuluma. Uma ngingalandi story isikhathi siyodleka, ngizama ukufinqa ukuthi wazi ukuthi uyamdinga oseduzane kwakho. Umdinga kahle. Hayi ngokuphakamisa elakhe igama bese uqindezela omunye umuntu. Nangizwa bazalwane, sibiziwe noma bantu bangakuboni, kodwa uNkulunkulu uyakubona.
but namhlanje sizokhuthazana ukuthi Miriam, Jacobeth, dlala indima yakho ebandleni ngoba siyadingana. Naomi, dlala indima yakho ebandleni. Ruth, dlala indima yakho ebandleni. Siyadingana. Yenza yakho, ngenze yami. Maruma si together. Lithi uthi omunye umhlabeleli masidonse kanye ukuze sijabule sonke. Why wena ufuna kuphakanyiswe lakhe igama? uRuth umiyekelelani? uRuth ngathi uyasala nje. Wena siyakubona sowule. uRuth usele. Lithi uma uRuth no Naomi babe together. Uma singaba together bazalwane, lo mhlaba siyoqeda, especially thina abantu besifazane. Ekseni masiza ngapha emakhumbini, emabhasini, kugcwele abantu besifazane. Bayo celebrate, abanye baya le. Uma sibuye emakhaya, ingabe izwi lenkosi sizolenza na. Ngoba kumnandi kuzwa sithi hey wakhuluma uNkulunkulu, mara indaba ukwenza. Yazi ubona ngani uma bangezi? Awubaboni during the weekend endlini kaNkulunkulu. Angikho lapho bazalwane. Ngizama ukuzokhuthaza. Asibuyeni sisupporteni nazi inceku zenkosi. Ziyasidinga. Sisidinga ngendlela yonke. Sisupporte lamadoda kaNkulunkulu. uNkulunkulu ababizile. Abanye sebayaphuza utshwala kungenxa yebandla. Thina masiqeda sithi uzwile ukuthi umfundisi ubani akasaye enkonzweni. Hey soyadakwa. Kulamalanga ngibona umunye umfundisi wayinelibandla elikhulu eDelmas. Ngivele eDelmas uyahawula bazalwane. Ngizangifune nokuyixoxa nosisi wami. Ngalimala mangimbona. Ngoba ngiyamazwa ilemandla. Alisekho lelo bandla. Indaba zethu nami ngikhona lapho. Ngoba instead kokuthi sibe together sibathandazele, sase siyabahleba. Sayodla ngabe spare, sayodla ngabe wimpi, waze wamthatha nomngane. Wahlala wathi angivi mina nasenkonzweni uzazibona. Hayi vele ubizwe inkosi. Mara wena uyogcina ngani? Ngoba uNkulunkulu ukubizele kuye lo mfundisi osedakwa namhlanje. Iqala lakhe lobizwa phezu kwakho. Ngoba wena bowubizela ukuthi umsupporta, umthandazele. Azango mother and daughter siyadingana. Enesidingana ngendlela enhle yokuhlakanipha. Singagcina ukuba bahle. Sihlakaniphe, sicela uNkulunkulu asiphe ukuhlakanipha kwakhe. Sicela uNkulunkulu asiphe ukuhlakanipha. Uma siphe ukuhlakanipha siyofana noAbigail. Sivikela izinto zebandla. Uyibone lento ukuthi ingozi. Ubaba umfundisi mangayizwa lento ngoba bese uyavika ukuthi ubaba umfundisi angayizwa lento. I wish ubaba noma bangayiboni into ebuhlungu nje. Hayi sithwele singabefundisi bazalwane. Ngitshele omunye ngithi ngidecide ukungasasho next. Uthi omunye mara makufanele ukhulume uzoba necala naloko. Mawukhuluma bayangala. Mawuthi uyakhoza bayakwada. Mara iBhayibheli lithi engibathandayo sibenzani? Senza ukunthanda. Ungathi siyathetha senza ukunthanda ukuthi izona enkonzweni. Izoni siyancenga ngoba senza ukunthanda. Ngizothi qhakaza la ukhona bese ucela ukuhlakanipha. Angifuni ukukhuluma ngamablomu. Awafana amablomu niyangizwa bazalwane. Elinye limila isihlahla ezinye simila masinyane esinye niyangizwa bazalwane. Niyangizwa bazalwane. Bekezelela lesi siza kancane. Usibekezelele. Ngoba sibizwanga ngokufana. Sikhona esinye uyasitshala sithi bom masinyane kodwa esinye size kahle. Size kahle. Kancane siyeza sona. Mara siza kahle. Sibizelwe lokho ukuthi we must bloom in his presence. Nangizwa bazalwane.
bese senza kahle phambi kwenkosi. Yiloko bazalwane kuhlela enhlizweni yami sizoncenga amakhosikazi ukuthi hlangana wena Naomi hlangana noRuth wakho, wena Jacob hlangana noMiriam, nizokwenza umahluko, nizokwenza izinto ezinhle ebandleni. Yiloko bazalwane engikuphethe. Inceku yenkosi izoqedela ngalendlela umoya kaNkuluNkulu naye othi akhulume ngayo. Yiloko bekuhlela enhlizweni yami ukuthi sibiziwe kona ukubizwa, hayi sibiziwe nomunye ubizelwe kule bandla bizelwe kulo ukuthi uqhakaze. Angeke uNkulunkulu akubizele ebandleni uma ngabe akunasidingo. Kunesidingo, ungazinyazi ukuthi hayi manje ngathi ngize ngemistake la. Uyazi ukuthi le onayo iyashoda kule bandla, wena izoqhakaza, ufuna uzogqama, uqhakaze, wenza inkonzo uNkulunkulu akubizile yona kule bandla. Sebandleni eli right, ungeza umuntu athi hayi wena usebandleni eli wrong, futhi banomona la abakunika ithuba. Unamanga mtshele ukuthi unamanga. Ufuna ukuzwela nami uNkulunkulu akhuluma nami, hayi ngizotshelwa uwe. Yiloko bazalwane kuhlela enhlizweni yami, qhakaza la ukhona, sibiziwe and akusiphuthu uba ula ukhona, mara qhakaza ngendlela eright, ungalimaza abanye abantu. Inkosi nibusise.